Ikusasa lakho sezandleni zakho, kwenzeke iyo ilanga selishonile sizobaduna abafana balomkhonto bathi ilanga selishonile sizobaduna abafana balomkhonto bathi ilanga selishonile sizobaduna iyo ilanga selishonile Ladies and gentlemen, I greet you all. I hope you're good. This is Dr. Life. I'm with my comrade here, Commander-in-Chief. How are you, sir? I am good. There's one commander-in-chief, and that's President Jacob Zuma. Yeah? Point of correction. I have no intention of taking away that title from a great leader in South Africa. We are here in Mpumalanga, Hammersdale. You see the people moving around. They are happy. On the 29th of May, we are saying 2/3 majority. What's your take on that? It's coming. I can tell you now. The people are excited. Yes. They can't wait to go to the polling stations, cast their votes for MK Party on all 3 ballot papers. Yes. They know that that vote is an investment for their future. Currently in the country, there's no hope. Our youth have no jobs. Our people are living in abject poverty. The only ones that get rich are white monopoly capital and the captured ANC leadership. This is a campaign for MK that's driven by the ground. Umkhonto we Sizwe is a people's movement. It's a people-driven movement. And we are here because of the need that exists where the people, they need their lives to be changed. The only party that's able to do that is Umkhonto we Sizwe. So this election is about you. You, Umkhonto, you. So you look for you, and you put your cross next to you, Umkhonto we Sizwe. That's your investment for our future. Right. There are talks that are out there saying that Umkhonto we Sizwe is for Zulus. What do you take on that? Mina, not Zulu. I'm a South African. Umkhonto we Sizwe is for South Africans, all South Africans. But I must tell you this, that the Zulu nation in South Africa is about 16 million. And they have found a natural home in MK because MK values tradition. It values our ancestors, our history, our kings, the queens, the traditional leadership. MK, once it comes into power, is going to return power to that leadership that comes out of the communities. Commander, there are still people who don't know who to vote, who to cast their vote to on the 29th. Just encourage them why they should really choose the MK, because MK is for them. If you feel that you are happy in this country, if you feel that this government, ANC government, has served your needs, you are happy today, your children have a good future, you have a job and so on, then there's no need for you to vote for MK. MK is here for those who want change. The only party that can bring change in this country is Umkhonto we Sizwe. It's the only party that can eat into the ANC and remove this ANC, which has become a demon, has become the enemy of the people of South Africa. The Commander-in-Chief is saying let's vote to get 2/3 majority. Why is that important for us as Africans, as South Africans, to vote and get 2/3 majority? Because we need the 2/3 to change this constitution. Understand that this constitution is a compromise constitution. It protects the interests of white business. It protects the interests of a few. That's why today in South Africa, 70% of the land is owned by 6% white people.
after 30 years of the democracy. As MK, we want the land to go back to the people who the land belongs to. Land expropriation without compensation will become a reality. We will go back to traditional African law. Why do we need to go to Roman Dutch law? The law that I was charged for an act, 1956 Act, Apartheid Act created by the apartheid government to protect white people. We want to change all of that. The time to make that change happen is on Wednesday when you go to the ballot papers. Put MK in power. If we fail you, next election, vote us out. Repeat that. If we fail you. If we fail you, the voter, if Namalala, our president, fails you, next election, you boot us out. You do to the ANC, you do to us what you're doing to the ANC. See, finish and clear. Finish it, Clark. Amandla. Away too. Amandla. Away too. Tata Msolozi, tata. Tata. Yakhala manje. Kunjalo nje Hammersdale la sibiza ukuthi iMpumalanga Stadium sikhona umkhonto wesizwe rally 20 umhlaba namhlanje umhla ka 25 so siphethe ithwasa lekhanselatha lidlala ingoma emnandi mfowethu asikwamukele la eHammersdale khamba kahle kodwa ithwasa lekhanselatha intumantumana nodumese duma kube zizwe ngadumonze sona sentombi asazikwavela intombi yokudlala nje ngikhona ngithi ngesanibonani nonke mfowethu into enkulu njengamaciko niyaqhubuzela abantu bakithi ukuthi bavote ngomhla 29 qala ngomhla 27 28 29 ukuthi abaphume ngeenkalo bayoshaya lento yabo oX ukuze izwe libuswe ngentando impela qinisekisa intando yeningi yafuna benze sure abantu ukuthi bayaphuma bayovota ngoba vele izwi lilele kuvoteni uma ngabe sohlala bese sijaha ukuthi sokhala akusizi kufanele sivote kuze sikhalela ukuthi savota kodwa nenza kanje yabo qinisekisana ukuthi siyahamba kusukela mhla 27 ivoti liyasha bafowethu yasha ngempela ivoti ngeke ke sikhulume kakhulu bafowethu ngoba sabaculi thina into ebalekile nje kodwa abantu abavote bevotela ukuthi izwe lilunge libe right hayi mfowethu sithokoza kakhulu Khawula wethu sibonga kakhulu nje ukuhlezi ukuthola uthobekile Khawula wethu kuyintokozo kuthina lokho kuyinto zethu lezo ukuthobeka abantu mawujwayele ukuhlala nabantu kuba lula ukuthi uthobeke ngoba ukwazi nokubahlukanisa ukuthi lo kanje so lo mawuzele futhi ngisho ekhaya ingane azifani manje umsebenzi omusha khamba kanjani iyapheka insizwa umhleze epheka nje umhleze ekhiqiza mina ngihleze nginomsebenzi omusha ngaso sonke isikhathi ngikhipha kuze kuyophela unyaka ngikhipha so njengamanje abantu bayazi ukuthi khona ingoma ethi isihlwathi okuyingoma eshisa ngempela ishisa kakhulu isihlwathi EP ngiyikhiphe ngoFebruary osihloko sithi isihlwathi bese kuba khona futhi i-album yami engayikhipha ngonyaka odlule esihloko sithi impi ayiliwa ngamandla iliwa ngani liwa nje ngengqondo njengobani ke njengogedle ihlekisa umsholozi qodile mina 29 akube njalo noma kanjani sathokoza Khawula kwethu danke sibonga kakhulu eNingizimu Afrika lemfudumalo nina inihlulekile ukusinikeza yona umsholozi uyasinika yona ngakho-ke asoze sajika sojika mhla kuwumsholozi ositshela ukuthi sijike sijike kodwa kanjani nje ekubeni sebesiqalileke bathi sesiqalileke siyaxokisa balibeka ngebhaba ngehaba bathi sinehabahabe basakhela uzungu badlala izungu bathi thina esidlala izungu yazi laba abakhohliwe siyizilima zabo esifanele ukuhlezi zilima izindima zabo ngamavoti ethu angeke sisazilima basenza izilima kakhulu sathula besikhohlisa ngezikibha zamahala eziyelo nesikibha zamahala eziyelo sisithatha nezinyosi zisinyela kusalela udosi namaphoyisa akhe bangofakazi abangaqanti emakhanda ukuthi thina sila abaseke bahlukunyezwa u-ANC siphethe manje intatheli bafowethu sangolo
useshaya inkondlo yakhe esezingeni eliphezulu awungithi mfowethu iqaphu sabona xa sikubingelele ngakujahi sabona mfowethu lalelani-ke webomunase abamane base baze bahlule na ukuzibamba elentulo belibamba ngokuzama ukuhlakaza umkhonto bakhohlwa ukuthi akhonto engakwazi ukuhlakaza umkhonto kwaze phela uyinsimbi kayigobe ngakho-ke nakhe kumele nikwazi ukuthi niyanithi umsolozi animfuni ephalamende thina lokho akuzosenza ukuthi singabe sawuvotela umkhonto hey nina niyadlala thina sinaso isikhathi sokudlala nina Bafowethu hashtag votela umkhonto wesizwe ngomhla 27, 28, 29. Ayikho into esiculayo. Ntababa sikunike ithuba ukuphumela obala njengeciko ume kungani qhawula kwethu abanye bengaphumi behleze endlini begodole bethi phela thina singama artist akumele saziwe. Wobani ofuna bangaziwe ubani ofuna baziwe. Mfethu angithathe leli thuba ngibingelela ababukeli emakhaya igama lami nguNtatheli wasemazulwini ngihlala eMaritzburg emaqongo. Mfethu ngithi angisho lokhu into engenze ngaphumela obala ngokuba umkhonto wesizwe sama artists sihlupheke kakhulu. Ngelinye lama artists esisebenzile kakhulu nginendondo ezu41 ngathweswa iDotrade as a king of the poetry ngaphinde ngathweswa ijazi lesibili le professorship kwi community development but umasipala wangasekhaya wahulumeni obusayo akwakazi ucabanga ukungihlonipha angakaze ngenzele ngisho umcimbi kumkhonto wesizwe into engibukile ukuthi umkhonto wesizwe uzosivulela amathuba sama artists njeka manje nje ngikhuluma nawe ngiphuma estage bengiyoperforma ngithole ithuba but ukube besikwenye inhlangano ebusayo angaba ngitholanga leli thuba bese kuba nzima so sama artists nje sihlupheke kakhulu sibukelwa phansi asenzelwa ngisho nemicimbi emalana nathi onalokho izinto ezenziwa kwenziwa ibhola kwenziwa uma netball but sini imicimbi engamaciko emahola semphakathini ayikho ongangokuthi emphakathini ehlala kuyona sinabantu abasuke bephikisiphiwo sokudansa abanye bayamodela abanye benza zona inkondlo njengoba ngenza zona but akwenziwa lutho ongadethwa abantu sebegcina bedlidakamizwa abantu abasha. Mfowethu uthi ukhabe eMaritzburg? Yes. Umgungundlovu lapha umasipala wenze ihlazo. Yes. Wathatha u70+ million wanika iRoyal AM. Yes. Why siyazi iRoyal AM ukuthi sazi ukuthi inemali thina ngokwethu. Sibona ithombe, sibona imoto ezibizayo, sibona imizi ebizayo ukuthi labantu they maintain their lifestyle and nama business abo. Ukuthatha imali kamasipala kuthiwa ungcolile lapha umasipala wenu uyabukisa kodwa ukuthatha nje imali unganikezi nina njengoba nikhala uthatha uhambise kulabo abavele benotho sithini ngaleyo nto singamaciko eMK ngoba sonke silwela lo hulumeni odlala ngathi siyakhala kakhulu mfethu kulento oyishoyo njengoba ngeke ngasho ngathi samaciko sibukela phansi omasipala bonke abakhona abamusubukela phansi amaciko ongangokuthi uma kunemicimbi endaweni ehlala kuzona bahamba bolanda ama artists asuka ngaphandle endaweni kukhokhelwe wona sikhona thina mfethu bangasikhokheli ngisho nakanye so la kumkhonto wesizwe sinethemba lokuthi ngeke khona sizolwa mfethu siyayifuna lento le yokuthi sama artists simeleleke and into engithanda kahle ngayo umkhonto wesizwe Ncamalala uyibekile yacaca into ukuthi ama artists azobhekelela usakhuluma ngendaba ngcola kwedolobha la semgungundlovu lingcolile mfethu ngesikufike lokho imali asiyazi yaphi kodwa abakhona abantu abaqashiwe abenzi lutho sinethemba lokuthi uma singanikeza umkhonto wesizwe ithuba kuzoba clean edolobheni laseMaritzburg nama artists mfethu ameleleke kube khona imicimbi engathi sigene mfethu uthe umsholozi ufuna amakhosi abe nomuntu ozwamela eParliament amaciko umuntu waba belaphi bendabuko kahle kahle shuthi yonke iminxa kumele imeleleke eParliament uma uthe futhi njengamanje sine interim committee labantu esinabo abanjengo Bill ngoZulu Boy lapha nababekiwe ukuthi bahlanganise ba coordinate into zethu ngama artists kodwa ufuna bazi ukuthi uma ungenzi kahle lapha siyakususa mfethu hayi kunjalo mfethu usho into eyiyona unqamalala ukusilo nje kwacaca ukuthi monga hambi kahle uyaphuma enabo labantu ababekiwe mfethu okwesikhashana because abantu abaningi bezela kumkhonto wesizwe nxa ukuthi bazobanga izikhundla kanti thina lokho asikuphasisi sizothi isikhundla kube uyasideserve ukuthi ube kusona because akusiza ukuthi kuthiwa umela amaciko but asiboni inqubela phambili ukuthi usebenzele samaciko into oyifunayo ukuthi uthole wena okuya ngasethunjini nomndeni wakho nabangani bakho so sizothi thina uma ubekiwe kwistructure mfethu sebenza umsebenzi ocacile ngoba phela uma ungasasebenzele siyakhipha
kulokhu awena mfowethu njengoba siphumele obala asilambile ngoba silambile sifuna kugculiseka wonke umuntu ngoba lento eyethu sonke iciko neciko liya deserve ukuthola opportunity ama fundings awongayi bangani babo kuthi 25 million uthola abantu ababodwa nangonyaka olandelayo thina lokuthi applyile nje simosha amaphepha silokhu sikhokhela ama NPO angenasidingo we are tired. Kuthi wempethu asiregister inkampani siregister ngikhuluma nje nawe namhlanje sineyinkampani esiregistile kuthiwa sizothola amathenda ngine catering inkampani catering kuthiwa abadle bonke amajongo but asikazi sithole ngisho neyodwa ithenda mfethu isitifiketi ihleli intuli ekhaya angadlalwa ngathi bafethu Amandla awethu Thatha Msholozi thatha Msholozi thatha siyakhala Ningizimu Afrika lokunjalo sikhona eMpumalanga Stadium eHammersdale namhlanje umhla ka-25 ngiphethe the one and only umfowethu TikToker the influencer sizazadibana kunini wazange ufuna sawubona bhuti omdala right qala wethu sikubona ko TikTok asithi nje kwenzeke bese simalapha mfowethu umengameli wethu uJacob Zuma ukhuluma nge2/3 majority ukuthi ngomhla ka-27 28 29 asivotele umkhonto wesizwe kuthina ukuphawula kulokho bhuti omdala abantu abaphume in-numbers atshele nogogo nengane nomuntu osaqualify ukuthi akwazi ukuyovota obhalisile avotele iMK party iza nokuhlukile ayithengiwe ongqongankulu abekho abantu abayirana ngeremote ngemuva kodwa ithi musungihlewe hayi ukuthi bekhawule remote ngoba khona phela kuyenzeka ukuthi i-political party oyivotela uthothi khona oyimele ngeremote nje ngemuva nidlo 10 million qa nidlo 10 million bese ngiyakhankasa ivale mfana ivale kodwa sithi ke abantu abaphuma in-numbers ukuze sizokwazi ukuthi i2/3 majority ikhuluma ngani ngoba lokhu ukuvota in-numbers kusenza ukuthi izwe silishaya eParliament lisenza ukuthi kube yilona esophila ngalo iminyaka esingayazi simngaka siphilile ke 30 years akwenzakalanga lutho ngabantu ababethola i2/3 bedlala ngathi bethakhishwa izizwe bethi abantu ayingane engashawa isikole okay asinankinga akekho umuntu ozovela ashawe kodwa ingane iyayidinga idiscipline so that izofunda thina silasi khona inhlupheko ayisenzanga saphema ihongo ayisenzanga sangena ama-drugsini kodwa isenze safunda ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa umuntu omdala udinga ukuhlonishwa okay into esizoyenza ke manje sizoyovota in-numbers siyithole i2/3 majority bese uzume uyasinika ukuthi yiphi indlela esophila ngayo kodwa engeyethu African law yabona iyekele ngoba sikhula nge-Roman Dutch law into esingazi nokuthi yini leyo kodwa ke angazi ngiye-Dutch akaze ngiye ema-Roman is one of the best one ngizothatha ngipolitike kakhulu kodwa into ethi kimi uma usaphila ngomthetho ongawazi lalela ke ngifuna mina wena MC wami uye kuphi uyozingela inyamazana ingene esiqiwini sebhoni ungitshela ukuthi wena ngeke ube ne-criminal record bese inhlangano bekuthiwa iyabusa izokumela yani masuye lapha nokuthi ubuzingelela ukuthola ukhari khona abazingelela into ebizwa nge-trophy hunting i-trophy hunting isho ukuthi lidubula ibhubesi bese ungena emabhukwini ehistory thina masizingela iSpringbok sizingela ukuthola ukhari ingane zethu zidle lezi iSpringbok bayifice la uFan Riebeeck efika la wayifike yedwa ngabe ngomkhumbi ngabe ngena kunje wafika wasitshela ukuthi lezi lane zinelungelo okay zinelungelo afuna nathi kuyiqeda kodwa lithi igama angikwazi ukubopha umuntu ozingelela ukhari kodwa ngithi izwe likhululekile ahamba azihamba inkantolo abizwe kathathu ka7 lize kufika ifinali yokuthi uyagwetshwa noma uyaphuma kuze kube khona abamele ukuthi ubezingelela ukhari kanti thina sihluphekela neSouth Africa kumanje abantu thina la ekumasipala bethu emadolobheni abantu abawathola ama-permit abasi bazowathola lapha ama-permit kodwa permit angithi ama-open hamers la athathwe la i-AFPS yaconfess ukuthi ithathu siyakhuluma indaba hayi ngikhuluma ke manje sengikhathele manje lalela ke i-AFP ithathe u10 million
wokuvumela ama-open emazi ukuthi aqhubeke abizise ama-quantum. I-quantum total u-300,000 Yes. alona u-700,000 kudliwa bani igazi lobani. Ngomuntu omnyama. Okay, wena kufanele ukhokhela u-5,000 imoto. Thina iy'ngane zethu ziyawakhanda amabhanoyi, Yes. ziyayikhanda zonke izinto ey'khomba ukuthi iy'ngane zingadinga uxhaso. Uhulumeni okhona akaxhasi muntu ovusa ikhanda. Ukulwa nomuntu ovusa ikhanda namshaye. Kunomuntu owavela nge-COVID wathiwa kupetrol. Ukwala uzuxhaso lakhe nawe sengibuzela wena. Lutho. Wawuluza Lutho umuntu yakho petrol imoto ingafi. Kunabafethu abadiscover ukuthi iphilisi kapetrol liyangena osithembiso khoma ngoba afuna isibafihla. Bathi ufaka nje upetrol bese uyaseve kupetrol ukwazi ukuhamba extra kilometers as you drive. Yes. Kodwa labo bantu abavumelekile ukurecognizewa ngenxa yokuthi kukhona ama-open emazi emva kwe-Charles Georgia, obathu trust, bani. Hey bafethu ngingabala ngiphelephi. Umnotho awukho ezandleni zabantu abamnyama. Umnotho usedlanza. Lalela ithi system. Wena uzele ngale ntombazana ngifuna ukuyilobola. Yes. Mina ngizoqale ngiyithathe. Yes. Ngiyikhulise bese ngitshela ingane yakhe imali ngicabanga. Isystem esishawe ngayo igolide lethu. Sitshelwa ngalithi imalini. Asilazi wena walibona igolide lingahlozi. Angilazi. Ngiyazi umbala wakho. Cabanga u-ANC. Ngambulala mangaba na. U-ANC nje. Imkhulu. Bye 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 ngeke. Siyabonga kakhulu kwenzeke i-podcast ecela ukuthi ichaswe since abantu baka-SABC abanye ama-media e-Cape Town laba beko Cape Town basithatha live aba-edithi lutho basihambisa kunjengoba. Siyabonga kakhulu uXaba, the one and only Mr. Xaba, TikTok baba, influencer. Ziyakhala baba. #votela umkhonto wesizwe. #kwenze ke podcast. Sharp. Nizim Africa lokunjalo sila iHammersdale Stadium sibethela phana uCaptain Masiya kanjalo noJohn Sabsa basha umculo ke noma cula umculo ke noma ingoma ze-MK bafethu sinabo la iHammersdale Stadium ake size kubona bafethu ngiyaphila Siyaphila baba kunjani? siyaphila mfethu khona kwethu Impilo inkulu kakhulu. hayi inkulu nganja wethu umengameli wethu Jacob Zuma ukhuluma ngendaba ye-2/3 majority njengamaciko athi aphumela obala akhipha ingoma noma isingoma zomkhonto wesizwe kuthini ukuphawula kwenu manibona abantu bebangaka ngomhla 27 29 28 siyavota. Yabona nje first ngengiqamba manga sijabule kakhulu ukubona abantu begcwele kanje yabo. Ngoba thina sihlezi busy. Akulala. Ama events nje ubona nje mhlawumbe namanje mongabuka amehlo yabona ukuthi akulalwanga. Nayizolo beyiduma ngama event awu2 nanamhlanje kunjalo. Asinaso ngisho isikhathi sokuattend amanye ama meeting ethu zama creatives. Because silwela yona leyo nto ya2/3 ukuthi phela abeza abantu bagcwala ngithi ayibona into enjalo. So kuyasijabulisa masibona abantu bebaningi kangaka begcwele kanje kusho ukuthi into esithi siyayenza iyenzeka ngempela. John Masiya mfowethu John Sabsa right John Sabsa hamba nathi ke mfowethu naku umhla ka-2/3 siyayidinga ukhuthaza abantu bakithi kade nihamba nkabuzama nisabaza uthongo sibuya ko-Johannesburg lapha ko-Orlando nigijima nikhuthaza abantu ukuthi abavote kuthini ukuphawula kwakho namhlanje ubagcizelele nje kokugcina ncike ukuthi bafowethu let's vote uMK let's vote umkhonto wesizwe. Bafethu kubaluleke kakhulu ukuthi mawusulapha ebhokisini uyovota ukuthi isinqumo sithathayo ngempela uyicabangele wena ngoba konke kumayelana nokuyicabangela thina ukuthi sidlulephi sadlulaphi so manje ikusasa lethu lisezandleni zethu so abantu abamnyama mina ngiyanicela ukuthi njengamanje ikusasa lethu lisezandleni zethu kanje so thina asikwazi ukukhuluma sikwazi ukucula so silokho esinigqugquzela njengomculo njengoba sila ngijabule kakhulu abantu balaba ningi kakhulu okukhomba kona ukuthi umkhonto uyathatha umkhonto uyagwaza uyagwaza sithi gwaza umkhonto gwaza thikithela umkhonto thikithela ake ningene stage bafana nimenzele into yamehlo siyathokoza kakhulu madoda hayi danke nizim Africa siyathokoza
Shil Manoso. Kwakushinsizwa kaja. Vocally bayazi ukuthi bazoba right angithi. Ngiyanithanda ke bengizonibingelela ngithi nje sanibonani. Ngiyanithanda ngoba ninayo iClinomane, aninayo iCacoraphobia, anikho futhi agatoecological. Anikho unscrupulous, iniquitous and contemptuous. Anikho rambunctious, ukuthi ngagcina sebenza ama-shenanigans. Ngiyanithanda niyezwa. Viva MK, viva! Viva MK, viva! Kwaza mkhonto kwaza! Hawu siyanithanda. Sekuseduze kusale 4 days angithi. Siyovotela ini? Ngempela yini? Hayi ukuthi ngigcwele mahala nje nina ngenze nivote. Obani abazovota okokuqala ngicela babona. Hayi bo ngempela. Nivote ngomhla 29 ngiyanithanda niyezwa. Ngithanda yimina ke insingize ekhala ekseni, khale mina ikhala entsambama. Bathabatheke. Mpumalanga Stadium, eHammersdale, spent the one and only Unyawo. Umfoka Mthembu ke kodwa in real. Umfoka Mthembu futhi Unyawo sakubingelela sakwamukela ukwenza ke podcast la eHammersdale sigqugquzela kakhulu ukuvota mntaka baba ukuthi ngomhla ka 26, 27, 28, 29 abantu abaphuma ngobuningi bayovota bazwakalise ulaka labo ngoba sibuswa ngentando yeningi. Unpretentiously ngizocela ngibingelele ababukelayo njengamanje le podcast le kwenzeke igama lami ke mina nguCebo ngaMthembu njengoba usushilo nje mfethu ukuthi ngonyawo lapha kuzalo insingize ekhala ekseni ikhala emini ikhala entsambama ngiyazi ukuthi njengoba usushilo nje ukuthi ngomhla 27 28 29 kodwa kakhulukazi ngomhla 29 wonke umuntu wala eNingizimu Afrika uyovota ngiyazi ukuthi omunye unokwakhe ngaphakathi ukuthi yabona mina ngovotela ukuthi omunye uvotela ushintsho omunye kanjalo so nathi ke singama-artist mina ngiyabonga kakhulu ukuthi namhlanje ngilayo eMpumalanga namhlanje vele kuwumsebenzi wethu ama-artist ukuthi mangabe lapho kugcwele khona abantu sihambe sojabulisa abantu sibonga kakhulu ku-MK ukuthi nami ngi-invitele nami ngeza la namhlanje hey kumnandi ngihlale ngibona abantu belokhe bayaya nje nami ngikhona namhlanje siyabonga kakhulu nkosiyami ukuthi ningimeme so ikakhulukazi ke thina ama-artist njengami nje mina into engiyoyivotela nje mina ngizovota yazi kubhlungu kanjani yazi ukuthi ungafuna idwebe lapha hayi ngeze ngimina ngizobe ngivote yazi ukuthi ngixoxele ukuthi kubhlungu kanjani ukuthi uyi-artist ufike uhambe uyoperform umuntu afika kubize mhlawumbe kwelesithathu cela ufike lana mhlawumbe eNewcastle cela ufike eHammersdale sizokunika imali engaka sizokunika mhlawumbe ngolesihlanu ngiyiboleke imali yokuya lapho ngiyiboleke ngoba phela sihlali sinemali ngiyiboleke ngishone khona uma sengifika lena ave basho uzokunika Friday kushayo lesithathu kube khona into evelayo nomuntu le ngiboleke kuyimali sayifuna imali sekufika lezo insuku lezo ishayo lesihlanu imali ayisekho sofanele manje ngeke kumashonisa ngiyokhokha le mali engangihambe ngayo uyabo so nje sikhuluma nje kuyokhethela nje kunemali eningi Nkosi yami abasikweleta zona Nkosi yami asazi bazosikhokhela yini so ke kube buhlungu yazi ukuthi baningi abakhalayo kwesi sikhathi ufika uhambe uyosebenza usohlala abakukhokheli kwesi sikhathi abasatholakala encingweni so nje basiyovota sifuna ukuvotela abantu okuzothi uma ngabe sisebenzile basinike ungapheli insuku eziningi singaze singene ezikweletini Nkosi yami ngomunye impela yovota hayi ngizokwenza show ukuthi ngiyavota ngivota lapha eManguze ke mina lapha eShayina ngizombe emakhaya ngizoma ngeManguze eShayina lapha eShayina esikoleni kuWard 1 lapho ngizovota khona hayi mina ngizovota lapha kwa 25 sekaba yimbuka ngisekho kwaNongoma sengila eThekwini sengiyimbuka usuvota khona la sengovota khona hayi mina ngovota ngasekhaya ngiyaqala ukuvota uzoqala ukuvota kumnandi ukuvota ngiyakutshela uzoza wena siyabonga siyathokoza kakhulu butho omdala sithokoza vela sebethu siyabonga ethuba la siyabonga kakhulu niqhubeke njalo nje ngomsebenzi wenu nisinika wona ngicabanga i-ecstasy no-euphoria ihlala ikhona uhlale kunejoy de vivre ngaso sonke isikhathi siyabonga abafowethu nibukele uzalo nimthole lapha nani nibuke ku8 right unequivocal hayi angisazi kodwa ngilahleke tanki Nkosi sikele le Afrika malo Nkosi sikelela China lusa Morena boloka sichaba Ufeditse
Osiboluke Osiboroke Murena Sicha Sicha Ubenjalo ma Ubenjalo ma Ubenjalo kuseku kade kuseku Viva Mkhonto wesizwe viva! Viva Mkhonto wesizwe viva! Mayibuye! Siyabonga ma-comrades. Manje ngumsebenzi olula kakhulu wena namhlanje. Kuthiwe nje ngi-introduce abantu abaphambi kwenu. Sinenhlanhla ukuvakashelwa ama-leaders asuka kwi-NIC iCore. Sino-comrade uZo Nxamalala. Zuma phakame bakubone comrade. Sibe no comrade uDuduzile Zuma. Ngathi bakuzwa ngosondele la. Amandla! Amandla! Kube no comrade uJJ Madonsela. Sibe ne-PEC yethu elidwa ucomrade uconvener uThobani Zuma. Viva Mkhonto wesizwe viva! Ube no coordinator ucomrade uMpungose. Usabhizi kancane ama-comrade ulungiselela nje lento engizengayo namhlanje. Kube no comrade uDudu Nzama utreasurer. Amandla! Amandla! Viva Nxamalala viva! No comrade uPen Gasa organizer. Siyaluthatha ukhetho siyaluthatha! Siyaluthatha ukhetho siyaluthatha! Amandla! Kube no comrade uMagubane organizer again. Nayo sathi uba busy. Phakathi kwethu futhi sinabantu abamele osomabhizinisi. Before ngiyekubona sine Women's League National. Kuno comrade uOnika Mapisa oDeputy National Convener we-Women's League. Jikijela Mkhonto jikijela! Forward to 2/3 majority forward! Viva MK Women's League viva! Viva makhosikazi womkhonto viva! Sine UBM emele osomabhizinisi. Bomkhonto wesizwe umkhonto wesizwe business movement. Elidwa ucomrade uMenzi Magubane chairperson wabo. Usabhizi ngosomabhizinisi naye ngaphandle ngicabanga ukuthi lapha kwiMakhile. Kube khona ucomrade uMadlala otreasurer. Amandla! Amandla! Thatha Nxamalala thatha! Thatha Nxamalala thatha! Ngomhla ka-1 June sizobe siphethiswe! Kuno comrade uCebekhulu. Viva Nxamalala viva! Viva Mkhonto wesizwe viva! Phansi ngamasela phansi! Siyalithatha ukhetho siyaluthatha! No comrade uNdlovu. Viva Mkhonto viva! Viva! Viva Mkhonto viva! Viva! Gwaza Mkhonto gwaza! Mandla!
iyona-ke leadership ekhona namhlanje phambi kwenu Maqabane. Angikuveza lokho UBM ukuthi imelele osomabhizinisi ukuthi bangalimali. Baningi osomabhizinisi bafaka imali zabo kumkhonto ukuthi imali ayisafiki. Any businessman ofuna ukusebenzisana nomkhonto usebenzisana through lesi structure. Kodwa ngicela nasona item yaso yokuyichaza kahle kabanzi mnene. Amandla! Mandla! Viva mkhonto viva! Hayibuye! Zamkhonto sikhulule. Ayangiyase amagwana. Ayangungcono shwela bale. Umkhonto usekhona. Dala manje. Dala manje. Umkhonto usekhona. Ulelisa. Umkhonto usekhona. Ulelisa. Turim kinatsa, turim zapata. Oh, kalimbo kwako, kalumshi. Hak. Hak. Yakhala lengane. Ikhala skange. Oh my baba, babekwathecha. Babekwathecha kulelisa. Sapho sapheko izingane. Ulawa kabuhlungu kulelisa. Sishawa kanzima ekhilama. Sishawa amaphulo ekhabada. Uyangami babi bambe. Oh Zamkhonto usikhulule. Oh Zamkhonto usikhulule. Oh Zamkhonto usikhulule. Oh Zamkhonto usikhulule. Ayangiyase amagwana. Ayangiyase shwela amagwana. Athi kungcono eyabale. Stellenbosch Mafia. Stellenbosch Mafia. Iningizimu Afrika September ngise-right sekhona eMpumalanga Hammersdale sesiya ngokuliphetha ke uhlelo siphethe la inkabi yakwethu kade sigijima nayo le nkabi from isiqala sigijima eThekwini njengoba isila eHammersdale mntaka baba sasiphetha sikhuluma indaba ye230 akazange siguquke sisamile kwi230 eshiwo baba uMsholozi kusenje njengoba nje eshilo uMsholozi usifuna i230 majority uIC utho uMsholozi ngiyazayo eParliament but uMsholozi vele wayeyazi into okudala hence why ethi uMsholozi 230 once athola u230 shithi constitution shithi amapolice uMsholozi uyophatha eParliament shithi ziyakhala vele uMsholozi uyayazi ayenzayo but kodwa ke sithuso ayisina noCyril Ramaphosa noKhonkhosi oba vele uMsholozi nikhumbuliso waboshwe eKhonkhosi engayanga kuChina so lesinqumo sithathwe eKhonkhosi siyasazi vele ukuthi bias uZondo will fall mfowethu ngifuna sesiphusha kokugcina ngci njengoba kuyisabatha ngo27 kuyavota 28 29 ukugcizelela kubantu bakithi ukuthi we still need i230 majority asikawini noma ngabantu ngabazi inkumbi la sihambela khona kodwa ekugcineni sisayidinga i230 salidinga ivoti lakhe noma uvotela iphi inhlangano noma ubuthanda yipi kodwa njengamanje ake sishintsheni izwe sibuyisele kubantu silibuyisele kubantu abamnyama silibuyisele kubanikazi balo and uyedwa umuntu owabuyisela amandla emasebeni ngoba washo uZuma usamandla semasebeni esho thini imajority so manje siphethe iminority through Cyril but uZuma esaphethe imajority yona eyayiphethe abantu ababephethe so ngithi mina abantu abavuke ekseni ngomhla 29 sivoteleni MK mina ngithemba MK angikwazi lezi ezinye inhlangano hayi siyakhala singakhulu kana kwethu uma njalo bafethu bangakhulu umsebenzeni wenzele iningizimu Afrika abafethu nilwa nivuke nivalele kwezinye indawo imo amabhasi angatholakali nani ngopetrol wenu kwa MK ke asiyayela mfowethu siyayela ingakho ke bafethu sithi ke noma ngabe yipi imali niyifakile nifaka nenzela show ukuthi faka upetrol nenza show ukuthi niqiniseke namanje nilale khona la ukuthi yonke into ibe smooth ihambe ngendlela yakho ukuze abantu bavote ngomhla 29 sibonga kakhulu ngala
uthi nje sase sedlula ikhanda umqhele siyanika. Ngibonge kakhulu kwenzeke podcast. Iyona podcast lena ezophatha after mhla 29. This will be the biggest podcast in the country. Ngibonge kakhulu qala kwethu. Siyabonga mfowethu. Siyabonga Africa. Ake ngiye Eastern Cape kodwa angafiki ngihambe ngomoya okwamanje ngila eHammersdale eMpumalanga. Mfowethu ngiphethe into Eastern Cape uzoyishola yena ukuthi ubale sikhuluma naye. Ngubonile Gongwe Eastern Cape umasipala wase Enoch Mgijima masipala ate Queenstown. Yes. Yeah. So mntaka baba sila ku MK sithi 2/3 majority ithi indaba Eastern Cape sazi ukuthi thina ningale ngokomfula iMK ngapha umfula kuthiwa hayi inhlangano yamaZulu le kuthini okwakuphawula kulokho. Bayaxoka if bathi MK yamaZulu MK yomuntu wonke eSouth Africa because thina sazi history ka Jacob Zuma former president uZuma simlandela kuba uZuma simazi ukuthi uyithathe Eastern Cape ngexesha ephethe uZuma kwakunjani ukuze ngoku uzophatha uRamaphosa kunjani ngoku so xa sisohlula sabona manoko ubhetere uformer president uJacob Zuma Eastern Cape bangenile MK ikhona i-region zonke akula region kungenayo iMK khona ikhona Eastern Cape siyaqhuba siyasebenza asilali ANC sinikeza only 4 days left yeah 4 days left yahambe siyaqhuba Eastern Cape asimanga Eastern Cape asilali singena udododo sicela abantu mabahambe nge29 bovotela iMK siyanicela abantu wonke umuntu wase Eastern Cape masizibonakalisele into bangaba uncamalala ngela xesha wayephethe sasingenazo i-load shedding sasingena imisebenzi yayikhona ifeme ezininzi mhla kaphatha uRamaphosa indawo ezininzi zivaliwe but sicinga umsholozi noba bekuyintoni but umsholozi usebenzela iSouth Africa sifuna umbonga ngokusaphila simbulela sithi kungcono ngesikhathi umsholozi ephethe makabuyele back elawuleni umsholozi. Batshela mfowethu abase Eastern Cape ngasekhaya ukuthi i2/3 ayikho bengekho i2/3 bangifuna batshela ngesixhosa ubabulela ngesixhosa kuze bese kufa kakuhle kuba uyathetha ngoku uthetha nabo impela ukuba mabangene kulomba weMK ukuze izwe lethu liphulukiswe so ke mfowethu ngifuna bancenxe ukuthi ngeke siphathe iMK i2/3 umuntu wase-Eastern Cape engangenile ubaluleke kakhulu man enkosi mkhulu wami maniqale ndicela abantu abadala abantu abadala yekani uvota ngehistory ihistory ayisenzela nto e-Eastern Cape yekani umbutho katata ngumbutho katata uMandela wasikhululayo asikhululwa ngosi sengxakini ngoku kunelo shedding ezenzekayo kunezinto ezenzekayo upresident uRamaphosa i-COVID-19 abantu bafile ndiyanicela masihambeni siyovotelani iMK sivotelele umsholozi uZuma lo benimazi ukuthi ngelixesha bephethe uformer president wethu bekunjani ingekamgxothi eyenza uformer president wethu ndiyacela abantu base-Eastern Cape singahlalini phansi sithi asizuvota thina obani bazawuvota masambeni izitayiki ezi everyday kwenzeka amazitayiki ukutshisa amatayeri if anivotelanga iMK nisezawuqhubekeka ngotshisa amatayeri ezitratweni masambeni nge29 elekseni siyovotelana iMK Eastern Cape Joel Gabi masipala Chris Hani oArthamo Nelson Mandela Bay insika yethu sakisize kuba yethemba masihambeni namalahleni ngayilibali masambeni siyovotelana iMK ngomhla we29 Nkosi ngiyabule Viva MK Viva Viva Kwaza mkhonto kwaza kwaza Uzobingelela MK yathatha ngempela ke manje 5 4 3 2 1 Kokezondo Viva MK Viva Angizwa ba Viva msholozi Viva Okay bafethu ngicela ungawona umcimbi ngithathe nje ama meetings ayifyula ngibingelela umuntu omdala umsholozi singamboni phakathi kwethu uyafuna uNkulunkulu akubusisa ngithi uyafuna ikwakho libusiswa ngithi ngicela ukwenza umthandazo seceleni kina 5 minutes 4 minutes left it's a countdown asibonge okokuqala kumsholozi ubuhlungu abuzwile wangaphinisela wathula wadelelwa nayingane ezincane wangaphinisela wathula singane zakhe besibuka singazi singaphinisela kanjani kuningi esikufundile kuyena sakubuka
abaziyo bathi uma i-braai pack isefrijini ayikhalisi kodwa yadlula emlilweni izoba yinandosi. Manibona umsholozi simhalela kanje udlulile emlilweni siyamhalela. Angizwa bo uma uflower usesitolo asiwukhaleli kodwa once wadlula wabhakwa waba yikhekhe wadlula emlilweni ka-oven uba yikhekhe siyawuhalela. Jesu sitshelwa ngaye hayi ukuthi siyahlala nje sibona isiphambano adlule kusona sahlanya. Mandela sihlanya ngaye asazi lutho sibona iRobben Island wadlula kuyo sahlanya. Sizothi nxamalala siyabonga singabazukulu nezizukulwane nabantwana bakho sikubonile abantu bekuhlukumeza sabona ubuhlungu bukwehlela sayibona inyembezi eNingizimu Afrika sizothi singabantu siyafuma siyaguqa ake sishayele ubaba uNcamalala izandla ezinkulu. Ngicela ukunithandazela eMpumalanga siyahephela khumbula phela sishaya kokugcina manje sifaka isicindezelo ngiphethe the one and only ukomanda wami angibikele ngwamukele kwi-podcast kwenzeka. Yes siyabonga kakhulu ayisho njalo nje bavoti abahlali base South Africa siyanicela singeneni phakathi sekusele insuku ezimbalwa nje solala kabili kathathu sivukeni sithathe izwe lethu nikhumbule ukuthi ngomhla ka-29 uwona 1994 wethu lona lokho kwasala ngo-1994 kufanele sikureclaim manje asiyeni khona singalenzi iphutha asambeni sofaka umkhonto wesizwe kuhulumeni ukuze usikhulule umuntu omnyama ayibone inkululeko ifreedom economic freedom. Siyafuna umhlaba ngoba i-economy iqala emhlabeni kufanele siqale sithola umhlaba ukuze sikwazi ukusecure i-economy sindlule lapho silungisa i-judiciary system yethu yale country ngoba akwenzi sense ukuthi why should we be ruled by a Roman Dutch law. We are not Romans. We have never been to Rome. We have never been to Italy. So why are we being governed by a Roman law? So we want African law to prevail in this country. Sifuna ukureclaim i-right yethu. Sifuna ukureclaim i-Africanism yethu as native people of this country. And abekho abanye abantu abangakwazi ukwenza lento leyo. Ithina kuphela esingakwazi. Amandla ka-X sinawo uma singena siyongena khona. Ngomhla ka-29 akube njalo maqabane. Viva mkhonto wesizwe viva. Viva mkhonto wesizwe viva. Thatha mkhonto mkhonto gwaza mkhonto gwaza bonakele komanda amandla MK sifuna i-2/3 majority sifuna ukushintsha i-constitution ye-country. Ngakho-ke ngifuna nikufake emakhanda ubaba uNcamalala sonke siyamazi ulungile ubaba ohloniphekile onenhliziyo enhle sathola i-2/3 ngizohamba ngiyoguqa kuyena kwathi qeza thola i-2/3 siyawakhipha amaveni abheke phalaphala ngifuna uSiril ukumbopha mina personal. Sathola i-2/3 soqala ngokubopha uCyril Ramaphosa ngoba unemali masingaqali ngaye uzobaleka ebangani bakhe eLondon. Lo munye lo uJudge Zondo akanamali ngeke abaleke singambopha even after 2 weeks. Amandla comrades MK mayithatha i-free education will be compulsory for all. Sizofunda mahala. Siyaya bo. Siyaya. Umshini wami webaba ayiwe uyamba phezulu umshini wami
Alright, eNingizimu Afrika sayigobha lezozo sithi ke sibheke the one and only commander uBonkosi uMntakakhanyile. Sihambile wonke zonke indawo KwaZulu-Natal, eHlenyuka, Eastern Cape, kuphi Gauteng, ula KwaZulu-Natal namhlanje. Mfowethu sila eHamasele eMpumalanga. Sidibanele naseGoli siyaphinda siyathibana. Lisashumayela izwi 2/3 majority. Abantu lokhu bephume ngobuningi. Ithini lento ngomhla 27, 28, 29. Mfowethu sinxusa ogogo kusasa baphume ngobuningi omkhulu. Sinxusa abantu abasha babaphelezele, babaphathela amanzi, babaphathela amafruthi. Nathi nizosibona voting stations athize. Siyaqhubeka sinxenxa abantu ngomsombuluko. Sasiyisonto phambi kwakusasa umsombuluko. Abaphume nangoLesibili, abaphume bavote abantu. Sekusele kancane mfowethu. Izwe liyakhululeka mfowethu. Ingcindezi yamanzi siyayiqeda. Ingcindezi yongabi nayo imisebenzi siyayiqeda. Ingcindezi kagesi oncisela uRamaphosa asincisela ngawo siyayiqeda lo ngcindezi mfowethu. Sinxenxa abantu abaphume ngobuningi. Nami mfowethu inhliziyo yami ishaya igxuma nesibindi mangibona iorganization ena 5 months inabantu abangaka bengise eMpumalanga izolo bekuvalwe ngumuntu eminyango Thangi bengise Alexandra eWard 108 bekuvalwe ngumuntu omnyango abantu bathi iMK bathi unqamalala mfowethu siyodla abantu siyawina sizokhululeka ngoLesithathu mfowethu. Mfowethu ukubonga wonke umuntu yathi MK mfowethu ayinabaxhasi iyayilwela iyayizabalazela ukubonga wonke umuntu othe wathatha ithuba lokuthi enze konke okusemandleni ukuthi umkhonto wesizwe uyayithola i2/3 ngoba singakwenza konke kodwa masingabongani sisebenza iyalikhanda uqhekeko leyo nto. Mfowethu ngibonga ngiyanconcoza qale ngamavolontiya nje ahlala ilanga lishisa baphuza amajuice badla amagwinya badla iqeda ngoba bekholelwa ekutheni ngelinye ilanga sophumelela sizowina. Ngibonga osomabhizinisi abamnyama isikakhulukazi nabo noma beyixakekele babuye baxakeke ngoba siyazi ukhongolose uvale ngisho ama-payment kuma departments kodwa abakhiphe lokho kokugcina bafaka niyalibona i-truck nanti niyabona istadium sigcwele kunemakhi kunamatende ama-VIP. Siyabonga bafowethu kosomabhizinisi siyabonga nosomatekisi abasixhase kakhulu nange-transport. Uzokhumbula eOrlando ukuthi amaqabane ukhongolose ubusuvale ngisho amabhasi bangenelele osomatekisi sagcwala istadium. Ngizwile njengoba bese-FNB nje kuthiwa istadium sebefuna ukugcwalisa ngamaphara ziyayishuka imbodla abekho abantu bathi abantu asizi lana sibizwa siyayizela bafowethu. Ngiyabonga nje kakhulu ngiyazehlisa ngiyabonga ngithi one day all of us we shall be fine. Igxathu lokugcina le njengabantu abamnyama sizokhululeka bafowethu. Siyabonga sipheze siyathokoza. Ayithoza kakhulu qala kwethu mfowethu ngakhulu nje nokuyithoba nganza kwethu nilwe njalo mfowethu silwela izwe lomkhulu nobaba siba kakhulu ne-social media singakhulu uTikTok mfowethu uTikTok wenza imanga yakhulukazi ama-individual noma ama-influencers akufananga nama-artist ajwayelekile alokhu ecasha ngey'dindi but ama-tiktokers avela phumela obala from the start on umengameli uJacob Zuma ngoDisemba ethi hayi bafowethu nayi indlela kodwa ama-tiktokers azange ayibambezele angena uthini abafuna sibabonga mfowethu ogodole phela amakhosi oTikToker labo ogodole baphila khona. Mfowethu siyabonga ko-TikTok. uTikTok ungakithi ungathi siwuthengile ungathi ubhadere ngempela ngoba uma ukuthi ngempela unakile ungayitsha siyawukhokhela uTikTok ungena iMK iyaphuza noma uSABC ucindezela uNCS ucindezela sivele siputshwe ko-TikTok siputshwe ko-Twitter kodwa kwamanje uTikTok uhamba phezulu uhamba phambili. Siyabonga siyanconcoza bafowethu ngamadatha enu ukuliphusha iqembu nophusha umbutho wabantu sokhululeka bafowethu sekusele kancane sesile siyakhululeka amandla thatha mkhondo thatha akulala babunga khathali phela azothanda ukuyenza ukuthi ngiseshaye i-national anthem yomkhonto wesizwe. Hallelujah hallelujah mawungayazi ithi thina sizwe sikhalela akuphakamise nasi isandla
sithi baba uyeke baba uyeke kumhla baba uyeke baba uyeke kumhla sithi Shall uNkulunkulu isandla ezinkulu namhlanje. Ngalamazwi lawo okugcina from this, I just want to say, we normally say, asikho isikhali esibekele umkhonto wesizwe. Asikho isikhali esibekele umkhonto wesizwe. Ngithi noma sihamba ogodini lothunzi lokufa. Ngoba asibizwanga bayibuye azophela kithi azophela hayibo kizowa madinga kithi azophela kizowa madinga. Ningizimu Afrika sayigobha lezozo injalo nje siphethe the one and only manje le ndoda ibalekayo siphethe uBongani umfokashelembe all the way from PMB andisila iHammersdale uthe thuthu wasithola kada simdinga #ezombusazwe uyalazi uthi asikubile eqala kwethu kuthi angithi mfowakakhumalo zolilanda izwe lethu ngomkhonto wesizwe umuntu akabingelele kwena mfowakakhumalo neteam ya mfowethu yes nababukeli kuhamba kahle kodwa ngane kwethu hayi alikho elibo kwamanje mfowethu sidudula kumkhonto wesizwe kusuka kuqala mfowethu singena kwezombusazwe sihlaziya ipolitiki safika la khona sakhona isinqumo sokuthi ke siseka umkhonto wesizwe ngezinto ezibekwetafuleni uhamba mfowethu yonke imikhankaso uyibonile kwenzeke ihambile mfowethu indawo ekogoli sibuya khona Hammersdale sikhona kusasa ewadini la sihlala khona sobe senza wona umcimbi weMK ukuthi kuvotelwe yona so mfowethu kuthini uphawula kwakho i-overall yonke yomkhankaso kungabe usenalo nithemba ngempela ukuthi 2/3 majority izotholakala mhlawumbe umuntu mfowakakhumalo angaqala ukubonga nina njenge-podcast njengamanje sisiphila impilo I mean izinto ezi-progressive kanje azidayisi uma ama-content creators niyayazi i-content edayisayo kufanele ngabe nihamba nqunu nathi la manifuna ukuduma but ke nilandela lento ekuyiyona ezosiza umuntu omnyama because akusizi ukuthi sijabule ekugcineni isisale singanalutho so siyabonga ukulandela into ebalekile ningabunandaba nama-numbers because abantu ba-compromise ngama-numbers ba-compromise ngezinto ezibalulekile sibonga ukuthi nje nilandele loo nto cha
Kuyathembisa kubuka sithembisa. Istory sithi asifane nestory sika Moses. Bengikhuluma nabanye izolo kwi live. Mhlawumbe umuntu akabingelele lo general onkululeko olungelo bonke abafowethu siyasibamba live nabo. Sikhulume ngestory sika Moses. Now Moses enikwa induku ezifanisa nomkhonto njengamanje ukuyokhipha abantwana bakaIsrael. Kwakufanele kuba abantu abambulelekile ngombono anikwe wona uMoses. Now sikuleso sigaba njengamanje sithe umuntu owakha iwash wayengazi ukuthi ulapha ngasikhathi sini because isikhathi sewashe somuntu but isikhathi sini manje ngokomhlaba isikhathi se-revolution kudingakala abantu abazoqonda ukuthi isikhathi sokuphendula because isikhathi saNkulunkulu asifani nesikhathi sabantu. Now umsholozi njengolida yethu unike umkhonto azokhomba ngayo ulwandle livuleke bese lisigwinyela isithi sizovikela lo mbono ke namhlanje cishe yonke i2/3 iphethe uMoses wayiphatha i2/3 ngalesa sikhathi ephuma eIsrael nomsholozi uyiphethe i2/3 esisezweni lesithembiso. Kudume kakhulu ekwenza ukuxhumana sihlezi lapha i-podcast esithiwa Mbusazwe siveza ukuthi kungani abantu kufuna bavotele umkhonto wesizwe sebeyazi abanye bambulekile abanye 40 seconds close to 1 minute ukusikhumbuza ukuthi ngofuna sibakhumbuze sicathulisana ukhona umuntu osengale kwamanye amaqembu ongakazazi ukuthi kungani ngempela kumele kuvotele umkhonto wesizwe ngomhla 27 ngomhla 28 ngomhla 29. One umkhonto wesizwe ilona kuphela iqembu njengamanje eline potential yokusenzela izinto lezi sizifunayo because sesibonile ukushintsha ubuso akulekeleli bayakhe ngamabomb le system esenza ukuthi lokhu sithembisa njalo after 5 years. Now isikhathi sokuthi sibone inkinga kubona abantu esibakhethayo inkinga isystem abasebenza ngaphansi kwayo. Now umsholozi ufuna usilungisela isystem ekuyiyona main inkinga ke yethu now. So umhlaba into yokuqala sifuna uku-address into yomhlaba. Umhlaba ubuyele kubanini bawo and uphathwe ngobukhosi njenga nasekuqaleni vele ngoba kwakunjalo. Umnotho ubuyele ezandleni zethu singabi ingane nje ezimpampa zincenga imisebenzi kwabanye abantu. Asikwazi ukuthepha inathi sambe siyozibambela sibe neaccess kwi-economy nasemnothweni wethu. Siphinde futhi okubalekile sizilungisele i-education system because ile sishawe khona. I-education system ayiphathwe yithini. Ukufunda kubalekile mfowethu mali. Kodwa kuya ngokuthi uyithathaphi lo muntu uhloseni ngayo. Le esikuyona njengamanje ayisilekelele isenza sibizisebenzi. Sifuna ukuzifundisela ingane zethu zikhule zikwazi ukubamba izinto ezibambekayo ngakubo hayi ukuthi uyozuthuthu uhambe eGoli. Uma ufuna asikhulise ingane ezazi ukuthi njengangise Richmond ngikwazi kangakanani ukusebenza izinto ezila ngasekhaya ezibambekayo. So iloko mhlawumbe ukubeka ngenxa yesikhathi okuseqhulweni. Yes. Khala wethu belibele udukhalo nakusasa ngiyacabanga mhlawumbe sophinda sidibane kodwa nje okubalekile mfowethu siduzele kokugcina ngci ukuthi 2/3 majority kukhona umuntu othi hayi 2/3 isiyitholile iMK kodwa nje mfowethu ukuphumela nje mfowethu ubakhuthaza abantu ukuthi hayi ungabusangabaza mawukuthi ububhalisile qinisekisa sekungempela uyovotela umkhonto wesizwe ukuze kusasa singakhali siyithulise ngoba ngibona ngathi ithuba leli elingqayisi vele from ku-30 years wonke osudlulile kuze kufike lesikhathi ithuba lokugcina enganokugcina ncincinci kodwa lingavele emva kwesikhathi eside futhi. uMoses eyolanda abantwana bakaIsrael wafika wapresent imanifesto wathi kulo mhlaba esiyakuona sithenjisiwe umnini womhlaba ukuthi akusekho ukucindezela kunokubusa kune-abundance yonke le mali abayibangayo siyobe sinayo ngalesishana ngayo sobe singayidingi nokuyidinga. Now uMoses akwazi ukupresenta leyo qiniso laNkulunkulu wathola i2/3 waphuma ne2/3 eGibhithe nomsholozi manje ngamanje isikhathi sokuthi aphume ne2/3 ayithatha ayisezweni lesithembiso akukho okuzosivimba izinto zaNkulunkulu angeke zivinjwe wena. Ngingabagqugquzela nabanye leyo mali abathenga ngayo abantu bazoyithatha bayidle but mhla 29 sovotela umkhonto wesizwe because siyakholela kumbono otshaliwe kumsholozi njengoMoses wethu angalesikhathi kusithatha asisezweni lesithembiso. But okugcina mfowethu malo ngiyafuna ukusho ukuthi indlela yayikhona indlela ka4 days. uNkulunkulu wabahambisa ngendlela ka400 years. Umzabalazo usemude umsebenzi omningi ulele nathi because ithini esiyozikhipha akubona umsholozi. uMoses akalibonanga iKhanani. uMoses wabakhipha unamanga wena akalibonanga iKhanani nomsholozi uphethe ukhiye. Uma sevulile umsebenzi wethu ukuthi sizikhiphe sozitshala ezweni lesithembiso. Ethile ingane wethu amandla. Siyabonga. Bathi khwaza mkhonto khwaza. Khwaza mkhonto. Khwaza mkhonto khwaza. Khwaza. Siyakhala manje. Ayibona vele sathokoza qhawula kwethu. Nizima Afrika.
sekhona eMpumalanga kodwa ke engifuna siqale kukho izolo kade silapha eThekwini kwi-MK Creatives ngakho ke belukhona udaba esilikhuluma nangu commander useduze kwami uzoliqala khona aliphethe namhlanje azaliphethe nangomhla ka-27 28 29 ukuthi kuyavotwa kubaleke ngani 22/3 but asiqale kumaciko ebesikuwona izolo ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngokuhlanganyela kwamaciko niwabizile ni-MK nizowalalela ukuthi akhala ngani adinga ini. No, asibingelela ababukeli lapha emakhaya. Izolo siwubuholi besifundazwe sakwaZulu Natal. Sibe sihlangene namaciko akwaZulu Natal kakhulukazi esitshela ngeyingqinamba abhekene nazo. As uMK ke okwamanje usalalela inkinga zabantu ngoba sesibala izinsuku noma ama-hour singene ngale abantu beyikhulule kuhulumeni wengcindezelo losukhona njengamanje. But engifuna ukusho lokho ukuthi izolo amaciko akuvezile ukuthi ayaperform emcimbini kakhulukazi kahulumeni. Uhulumeni engayikhiphi imali bake banikwa izinsuku ezama-30 ukuthi akumele iphele bengakhokheliwe. iMK ke yathembisa ukuthi ngeke kube u30 days kodwa kuzoba izinsuku ezisikhombisa u7 days imali yabo ibisikhokheliwe ngoba umcimbi kahulumeni abaciki wona athathelwa phansi kakhulu. Ezinye izinhlaka kade suwe zikhona emcimbini kahulumeni noma ngimephi imicimbi suwe sayikhokheliwe but okwamaciko kulandela kamumva nalento yokuthi mase kuphelile uhlelo la uhulumeni seyihambe bonke abantu sekuthiwa kuperform abaculi so akusengena amaciko izo zonke izinto lezo ukuthi abaciko kumele abuyelwe isithunzi. Enye into engiphathe kabi abanye omama bahweba emgaqweni abasenza lapha eduze kolwandle eThekwini bakhala ngento yama permits. Omunye umama uthi permit wayithola ngesikhathi yes wathola ipermit yokuthi adayise ngohulumeni obandlululo. Lo hulumeni okhona njengamanje wona awumvumeli ukuthi adayise uhlele balekela amaphoyisa enza zonke izinto. Sikhuluma ngomama la onemndeni awufundisayo ingane ziyafunda ema-university enesifasa awukho uthembele kuyona le mali. MK ke zonke izinto zabantu abasha imfuno uzoyibeka phambili MK uze ngemuva but ke eyokugcina ke leka 2/3 majority. U2/3 majority usekhulume kakhulu unqamalala ngawo. Angifuni ukuphinda izinto aseyishilo kodwa kubalekile ukuthi kumele kuyisithunzi somuntu omnyama. Isithunzi somuntu omnyama ngeke sibuyeke umhlaba ungabuyile. Isithunzi somuntu omnyama ngeke sibuye umnotho ungekho ezandleni zomuntu omnyama. Ingakho sithi asibuyele kolidala manje umhlaba izwe libuswe ngophansi kobuholi bamakhosi. Akuba amakhosi mase kuba uhulumeni. Uhulumeni uthatha imandate kumakhosi. Amakhosi ke mokukhuluma ngamakhosi, amakhosi sikhuluma ngabantu abaseduze kakhulu nomphakathi. Ingakho kumele benikwe amakhosi ngoba mawubheka kusuka ngo1994 kuza ngala indlela izwe lingayo noma uqhathanisa nesikhathi izwe isikhathi soshaka saphethwa amakhosi uyobona umehluko omkhulu. Sithi leli abantu abaphume ngomningi babo ngomhla ka29 beqopha umlando ngeke oyobhala emabhukwini omlando ukuthi ngo2024 29 May abantu bathatha isinqumo sokuyikhulula emaketangeni okugcina. Wena wesile uqedile ungethole mntaka baba kade sigijima lendlela ake siyiphethe ngolesithathu. FIFA mkhonto wesizwe FIFA mkhonto wesizwe FIFA thatha nqamalala thatha nqamalala manje konakele Kwenzeke